uPhakamani Wakhoza lo usohlelweni iSound Doctrine Hub. Sifika njalo kuwena ngamasonto ntambama ngo6 kuya ku7 sikuphathele izwi likaNkuluNkulu. Sibonge kakhulu inkosi sazi ukuthi ukhona ngalapho kulelo side usilalele. Ngiyasiqhuquzela kakhulu lokho. Siyazi nabalela bangaphuthelwa. Uhlelo nje bahleze belilindele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngesupport yenu. Nawe ke mhlawumbe uyaqala ukusizwa. Siyakujabula kakhulu kuba nawe. Usinikeze indlebe muzwe izwi likaNkulunkulu. Umfundisi uNkosi usaqinekile mbijana. Umfundisi ubesasesibhedlela nje kodwa sinethemba elikhulu ngokuphuma kwakhe emaduze. Naye usho njalo. Mawumazi kumfundisi uyazi ukuthi awuthi mawukhuluma naye uzizwe uthukile. Uvesana shayile phansi nje yonke into odwa kulokhu. Sinethemba kakhulu siyambonga uNkulunkulu ngabamsizayo. Naye asiqhubeke simkhulekele ukuthi ukululama kwakhe kuphelele. Kodwa already usenezinto afuna sixoxe ngazo next week. Ukusho ukuthi uyimisela kakhulu uzobe ekhona ngesonto elizayo. Namhlanje engifuna ukukhuluma ngakho ngifuna ukukhuluma ngendaba yokukhuliswa kwabantwana. Kunezinto engicabanga ukuthi zingasiza kakhulu ukukhumbuzana zona ngokwezwi likaNkulunkulu. Kithina esinabantwana esibakhulisayo ngababakho noma abantwana nje onabo ekhaya one responsibility ukubeluleka ubakhulise. Nezinto izwi likaNkulunkulu elikhuluma ngazo elisiyala ngazo njengabazali nezinto kufanele siqhuqhuzelane kuzona khona sokwenza kahle. Ngikukhumbuze ukuthi mhla ka9 November ungalibali sinenkonfa enkulu yaminyaka yonke njalo makophela unyaka. Abantu belungisela uDecember nathi siyafuna ukuyihlomisa. Sibiza ngokukhwezela mhla ka9 November kuyobe kumgqibelo iba siyahlangana lapha ePinetown number 8 Harvey Road ePinetown. Kuswela ngo9:30 kuya 3:30 uyifaka idari yakho siyojabula kakhulu kuba nawe. So besithi mfuna kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Zonke ezinye izinto ayilandele ngemumva. Akungahambi imali phambili noma ibalekile. Akungahambi ukuphiliswa kwemzimba phambili. Akungahambi izinto zasemhlabeni ukutholakala kwemsebenzi. Abantu bagcine bengafikanga ekuvumeni izono, ekuphendukeni kuzona, ekukholweni uJesu ukuze izono iqolelwe, ekusindisweni kwangempela nasekumphileleni uNkulunkulu. Bagcine bengafikanga ekukhuleni ukugcina konke inkosi esiyale ngakho ngoba basitake nje kulezi yazinto. uJesu wayala kama crowds uthi abangamfuni nje ngenxa yezinkwa nofish kodwa abafune umbuso kaNkuluNkulu. Bathi kubafuni bakhe abangafani nabezwe abantu basezweni abakhathalela ukuthi bazogqokani bazodlani kuphela kube sengathi impilo iwukudla nokugqoka kuphela. Kanti into zesikhashana zasemhlabeni lezi kunengunaphakade elingapheli umuntu ofanele alilungisele sasemhlabeni. Ngakho asingahlali nje inkonzweni sihlalele okungathi shu siyeke into zangempela. So besiqhuquzela ngeinto ezinjalo khona umfundisi uMbhele wase Faith Mission lapha Manase Worship Center eAdams. Uzobe khona umfundisi uNkosi nabanye abefundisi bezosondla ngezwi likaNkuluNkulu. Uyibhukheke idate mhla ka9 November lapha ePinetown. Siyajabula kakhulu ukuba nawe. Asiqaleke ngokukhuleka bese sihlala odabeni esiliphethe namhlanje. Sizwe ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithini. Nawe ngiyokunikeza ithuba lokushayela maligamanxa ihora. Ume ngomumo niyayazi ke inamba nazazi inamba zase studio ku WhatsApp lapho 0737091991. Mafuna ukushela bukhoma solithatha nalocingo lakho ku 08611010 300. Sibonge kakhulu uNkulunkulu. Ake siyene enkosini sinxusa ukuthi silekelele bese ke singene ezwini layo. Umkhulu uNkulunkulu wethu ungelinganiswe, umuhle, zonke indlela zakho zilungile, ziyathandeka, ifanelekile bonke abayilandelayo.
bayithola ziyokuhlakanipha futhi zezinhle. Siyakubonga ngomusa wakho ekungasiphathini ngendlela esiyideservayo, ngoba thina sonke besifanelwe ukulahlwa nokubhujiswa ngenxa yezono zethu, kodwa wena uNkulunkulu ogcwele umusa nobubele awubheke nje uthumele indodana yakho kuphela kwayo uKristu Jesu yazoba umuntu emhlabeni yafa, ukufa kuyihlazo ifela ezethi izono, wamenza isono ongazange sazi isono, ukuze thina kuyena senziwe sibe ngokulunga kaNkulunkulu. Siyakubonga ngomusa wakho ngoba noma izono zibomvu njengegazi ziyahlanzwa ibemhlophe, noma zibomvu njengobende zenziwa ibemhlophe njengoboya bezimvu. Uyayisusa kuthina uyilahlelele kude elwandle lokukhohlwa, asophinde sibuzwe ngazo ngenxa yokufa kaJesu. Siyakubonga ngomusa wakho omkhulu Nkosi. Ngiyabakhulekela abangakasindiswa ukuthi izwi lakho ulenze lizwakale kubona, uqede inkani nenhliziyo yetshe uyikhiphe ufake inhliziyo yenyama, ubenze bakwazi ukusondela kwindodana yakho ngokukholwa, ubanikeze umusa wokwazi ukuyibona njengomsindisi ngempela, bese nabo bayaphenduka ezonweni zabo ukuze basindiswe. Kungani kumele babhubhe ususenzela umusa ongaka wazivulela isango esingangena ngalo ukuze singene ekuphileni okuphakade? Ngiyabanxusela Nkosi asebesindisiwe, balekelele bakhule abantwana bakhe enkosini, ekakhulukazi namhlanje masithinta indaba yokukhuliswa kwabantwana, sinikeze ukuhlakanipha ukuze sokwazi ukulingisa wena owubaba ngendlela osikhulisa ngayo nathi sibakhulise ngayo abethu abantwana, khona soproducer izingane ezikwesabayo ezihambe endleleni zakho njengalokhu usiyalele ezwini lakho. Ngilekelela Inkosi mangichaza izwi lakho, lekelela abalaleli mabelalele, balalele ngendlebe ezwayo, nabazoshaya baphawule babuze, uvuse imicabango ezingqondweni zabo ezoba usizo nje kuona wonke umuntu, sikwazi ukuthinta ama-topic nezinto ezizokwakha ibandla lakho zakhe nje nesizwe sakithi. Siyakubonga umusa wakho mkhulu ufanelwe udumo nenkazimulo, egameni likaJesu umsindisi wethu, amen. Mawubuka kwabase-Efesu chapter 6, izwi likaNkulunkulu laphana lisiyala ngendaba yokukhuliswa kwabantwana kuverse 4. Uthi umphostoli uPaul emayibhala lapha ebhalela ibandla, ubekade yale abantwana ukuthi ababalalela abazali, besethi nani boyise kuverse 4, ningabathukuthelisi abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Ma ethi nani boyise, leya culture vele yama-Greek ngalesa sikhathi yayidominatwe abantu besilisa kakhulu. Kwakujwayelekile nokuthi ma ukhuluma nje nabantu bonke kodwa u-addresse sengathi u-addresse amadoda kuphela. Yingakho uyayibone nasey'ndaweni ey'ningi kuvele kuthiwe leli gama elithi bazalwane, igama elithi brothers. Babe khona nosisi, hayi ngoba izwi laNkulunkulu lingababoni abantu besifazane liyakhuluma ngabo, kodwa kwakujwayelekile nje ukuthi mawusuthe brothers ubakhavile nosisi. Kanjalo nala mayethi nani boyise, ukhuluma kahle kahle ngabazali, ubakhava bobabili umama nobaba, igama eliqonde kubazali. Kodwa ke singageji ukuthi khona kubhalwe kwathiwa boyise, asikuyeke nalokho kube umyalezo kuthina. Sivele sithi nje okokuqala endabeni yokukhuliswa kwabantwana, obaba abakwazi ukuyishiya nomama into enjalo. Khona ke isihlava esingesihle ekakhulukazi ngapha kubantu bakithi, yokubona indaba yezingane njengendaba yabafazi kuphela, sishiyele kubona amadoda angangeni, kube sengathi ifield abantu besilisa okuhle nje ukuthi bayiqhelananise nayo indaba yokululeka izingane, yokuyifundisa izingane. Abaningi bagcina beqhamuka ngoba sekufanele kuthethwe, sekunento enkulu eyenzekile osekufanele kuthuswa abantu ke bese futhi eyanyamalala umuntu wakhona. Makahleki nezingane, akanaso isikhathi sokuyichazela izingane, sokuyifundisa izinto, sokwakha ubudlelwane nazo, abe asondele kuzona ukuze akwazi ukuyi-influence izingane. Akusiyo into enhle leyo, nobaba uwethu osezulwini akanjalo.
umfundisi is not the silent type uNkulunkulu wethu. Bakhona obaba babuye emsebenzini bafunda amaphepha, asafunda amaphepha babuka ama-TV manje noma bahlala emafonini babo abakhulunyiswa. Uyoze umbone ngoba sekuletha ukudla nakhona udla ithulele, sometimes ingane zidla lapho babudla lapha. Akaziwe ukhuluma mayithetha kuphela umuntu wakhona. Akasinjalo lo esimlingisayo. Kuyiprinciple enhle nje yokuyibamba masinyana ukuthi simele ukukhulisa izingane zethu ngendlela uNkulunkulu asikhulisa ngayo. Yiphi enye indlela engcono? Usho ukuthi khona indlela engcono kunendlela kaNkulunkulu? Angisho. Uyena operfect. Njengobaba sonke ke simele ukufunda kuyena. Usibhalela umqulu weBhayibheli, ubaba ofundisayo. Ashiye into efana nokuthi sondelani kuNkulunkulu ukuze naye ezokusondela kunina. Ubaba onjalo uyathanda ukusondela kubantwana bakhe, abe umngane, abe seduze nabo, abazi ukuthi kwenzakalani kubona, bacabangani, kwenzekani empilweni zabo, bakhathazwa yini, bafunani, bashoda ngani, yini badidayo. Asibe nobaba banjalo ke thina obaba bakholwayo. Asiqheli kubantwana, asibashiyeli komama, kodwa siyasondela. Nani boyise bese kukhulunywa ngendaba yeparenting. Uthi ke ningabathukuthelisi abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Uqala ngenxa ukuthi kade ekhulume nabantwana ethi ababalalela abazali babo. Ufuna ukuletha ibalance yokuthi ke abazali abangayi-abuse i-authority uNkulunkulu abanikeza yona, bagcine beyiphatha ngendluzula izingane zabo. Bakhona abazali abakubiza ngediscipline ukuba neconsi kwabo. Bahlale bethethe, bahlale becasukile, bacasulwa yona yonke into. Mase beshase ngathi leyo nto idiscipline abadisciplina ngayo ingane, kanti umuntu akazange afunde nje ukucontrola ama-emotions akhe nokucontrola ulaka lwakhe. Umuntu onolaka vele bayamazi nasemsebenzini. Noma ke mhlambe basaba emsebenzini kodwa la ekhaya uba out of control, angayilawuli mayidila nezingane zakhe, uhleze ebhoka ngolaka. Iyayithukuthelisa ke leyo nto izingane, kusho uNkulunkulu. Ngenza isibonelo sezinto ezithukuthelisa izingane, uthi yena nje asingayithukuthelisi. Sometimes izingane ezithukutheliswa ukunganakwa, ziyaneglect lento ebengiyichaza, ubaba ongafuni ukungena, ongabi involved, ofika ngoba esephethe induku kuphela. Iyathukuthelisa leyo nto leyo. Ukuba strict kuze kweqe, imithetho engenasidingo, ingane izwe ukuthi icindezelelekile, ivalelekile, ayikwazi ukuphefumula, ngoba labazali banesandla sensimbi. Iyayithukuthelisa leyo nto izingane. Ngibabalele konje laba bangayinaki completely ingane, ngibabalele kodwa kuhle ukuphinda. Kukhona enye into eyithukuthelisayo izingane. Ungangabona mayisencane ingane, kodwa mase yikhulile uyoyibona leyo nto, uyayazi na uma ukuthi wadlula kuyona. Abazali abayinqenayo izingane zabo. Ikhona ke i-tradition enjalo manje eyandayo kubantu bakithi yokuthi batete abantwana bese bebashiyela kogogo. Umuntu atete izingane ayishiye kugogo, yena uthola ukuthi uhlala kwenye indawo, akahlali nanazo izingane zakhe, futhi akayiboni inkinga lapho. Ukhona nje uma esho ugogo wezingane. Iyayithukuthelisa leyo nto izingane because zizokhula zazi ukuthi wena wayineglect, waprefer ezinye izinto empilweni yakho kunazo, wayibona zona njengesiphazamiso, njengento engasiyo into yokuchitha isikhathi sakho ngayo, wayidelegate. Ayidelegate ke lento yezingane. Ingakho uNkulunkulu la uthi mayiqala, nani bazali, nani boyise. Le ndaba yokukhuliswa kwabantwana irresponsibility yalabantu ababazele abantwana. Ibona kufanele bathwala umthwalo wesicefe sabo. Ibona abathola umthwalo wokuhlupha kwabo abantwana. Yimbi nje na cultural indaba yokuthi uma wakho nobaba wakho sebekhulise wena bese kufanele bakhulise nezakhe izingane, kanti wena ufundi yini, kanti wena awuzu contribute ulekelele ekwakhiweni kwesizwe yini. So ke uNkulunkulu ngokwezwi lakhe irresponsibility uyibeka ngqo einyaweni zabazali. Kuyenzeka kube nezimo ezithize
kodwa kungabi into nje ejwayelekile nama excuse angathishu yokuthi umuntu angayibambeli yena abantwana bakhe, kodwa asikulangazelele lokho, sikukhuthalele njengabazalwane kuwumsebenzi obusekile enkosini njengoba ikhuluma ngawo la. So ke ningabathukuthelisi kodwa nibondle ngokuyala nokuqondisa kwenkosi. Umathi nibondle kusho ukuthi bring them up, bakhuliseni, balekeleleni, badevelope ngokuyala ngediscipline. Ngokuqondisa means instruction, ukululekwa kwenkosi, okusho ukuthi sikuthatha enkosini lokho esuke sikwenza kubantwana bethu. Asisunguleli nje senze noma kanjani noma silandele ama culture esuke siphila kuwona, kodwa silandela lokhu okwenkosi. Into yokuqala yokisho kuleyo ndaba yokubakhulisa, yokubondla ngokuyela nokuqondisa kwenkosi, ukuthi igoal yakho njengomzali mawukhulisa izingane ukuproducer abazalwane. Mawukhulisa izingane usuke ufuna ukuproducer ama disciples kaJesu la einganeni zakho. Ile inhloso yeparenting, ukuthi izingane zikhule zisindiswe bese ziyafunda ukugcina konke inkosi esiyale ngakho. That should be the goal uma ukhulisa abantwana. Akumelanga igoal kube ukukhulisa izifundiswa ezisebenza kahle noma enamabhizinisi ezinemali. Kuhle nalokho, kodwa ku secondary akusiyo iyona goal umzali ofanele ayibheke ukwedlula wonke. Kodwa isikhathi esiningi abaningi abazali ngisho abakholwayo into abayinakekelayo indaba yemfundo. Lithini ireport, yenziwe ni homework, yenziwe ni assignment, umuntu uyafunda yini ukuze akwazi ukuthola umsebenzi. Banganaki indaba yokuthi umuntu uyali-understanda nevangeli, uyalikholwa nevangeli, inhliziyo yakhe iyafunda nokumthanda uJesu, uyakhula nekwazini izwi likaNkuluNkulu nasekuyidisciplineni ekutheni aliphile izwi likaNkuluNkulu. Thina abazali esikholwayo akumele senze njengabazali basezweni, sikhulise nje abantu ngenhloso ukuthi basebenze babe nemali, bashade babe nabantwana nemndeni. Sikhulisa abazalwane, thina sikhulisa iy'nceku ney'ncekukazi zikaKristu Jesu, sakha umbuso kaNkuluNkulu kwi-parenting yethu. Ibalulekile leyo kakhulu, ngoba uma unayo leyo nto then uzobona ukuthi mhlawumbe ama-priorities zakho ufanele ukuwabuyekeze. Wagcina nini ukubachazela ngoJesu abantwana? Wagcina nini ukubagqugquzela ukuthi bafunde ukuthandaza, bafunde ukulalela izwi likaNkuluNkulu, balenze? Ukubabuze ngalokho ukuthi bacabanga ngoNkuluNkulu, noma it's all about ukuthi kwenzekeni esikoleni nothisha nama-homework nama-report athini, bese ugcina lapho nje kuphela. Asilungiseni ke leyo thina abazali abakholwayo. So ke bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Lapha ku-discipline asikwazi ukubalekela ukuthi khona naleli side elinzima elibhlungu kulento okuthiwa i-discipline, yokuthi umuntu uyaqeqeshwa alulekwe ngobhlungu, ngokuthi anikezwe azwiswe ubhlungu, indlela isoni esiqeqeshwa ngayo leso. Awaqhamuke ama-psychologist ama concepts awo awabona innovative, indlela zokucabanga ezintsha ababone ngathi zishintsha lokho okujwayelekile ikwenza ibe ngcono. Kodwa awusoze uimprove upon izwi likaNkuluNkulu. Li-perfect, liphelele, liukuhlakanipha. Wonke umuntu uhamba bone ukuthi kahlahle nansi indlela kwakufanele sambe ngayo. Umethi uNkulunkulu ingane yelulekwa iyadisciplinwa ingane. Khona isaga nje sithi you spare the rod, you spoil the child. Sometimes umntwana uyashaywa. Khona sithi i-rod is for the back of a fool, and kumntwana kunobuwula azalwa nje nabo umntwana. Ngoba sonke sizona ngithi sizalwa siyiwula nje, sidinga ukufundiswa. And enye indlela zokufundiswa nokuqeqeshwa kwethu is through ukuzwiswa ubhlungu. Angikhulumi ngokuthi izingane zishawe njalo, ngoba leyo ingena lapha ekuyiprovokeni, ekuyithuktheliseni izingane. Izingane ezishawa njalo ziyathukuthela zibe nolaka.
okuyilokhu uNkulunkulu asiyala ukuthi kungenzeki. Kodwa nengane engadisciplinwa ziningi indlela zokuzwisa ubuhlungu. Sometimes ilona uswazi njengoba ngisho, sometimes ukuqinisa izwi nje uthethe, sometimes ukuthatha into ezithize abayithandayo uthi no eyintweni ezithize wazi ukuthi bayayithanda ngenhloso yokubaluleka. Mabengenzanga kahle uyacorrecta, uyakhuza. Maqhutshekwa abantu bengalaleli bayadisciplinwa, kuyamsiza umntwana lokho. Lo qhamuke nombono ukuthi uma ingane uyizwisa ubuhlungu uyayiabuse, akazazi ingane. Okokuqala akayazi inhliziyo yomuntu. NoNkulunkulu wethu njengoba nje sisindisiwe, sometimes udedela inhlupheko ifike empilweni zethu. Ithi incwadi yamaHebheru singabodangala ngoba inkosi iyasdisciplina, isidisciplina njengabantwana. Ithi ongadisciplinwa ashaywe inkosi ngeinhlupheko, shuthi akasiyo umntwana. Sonke ke siyakhuzwa izwi likaNkulunkulu, kunobunzima sometimes ofika empilweni zethu okusenza sibe ngcono, sifunda ukumethemba uNkulunkulu, sifunda ukuhamba ngobungcwele. Kanjalo nathi simele ukwenze njalo kwezethu izingane. Aseqisi azikho izingane ofanele ithandwe njengezingane ezalwa abazalwane, kodwa futhi lo thando lihamba nediscipline eyilekelelayo kakhulu izingane. Leya part bengikhuluma indaba ukuthi nibondle ngokuyala lokho idiscipline ukuqondisa izinstruction ziyafundiswa izingane njengoba dengisho, ziyalulekwa. Abazali abasindisiwe are teachers. Awushiyeli nje kothisha ba-Sunday school kuphela, nabo bayalekelela, nabefundisi bayalekelela ebandleni, kodwa umzali osindisiwe uyayifundisa izingane zakhe lokhu wena okwaziyo. And kuningi okwaziyo wena izingane ezingakwazi, zifundiseke indlela kaNkulunkulu. Izingane iba nendlela yakho yokuyifundisa izingane. Ama-conversations about uNkulunkulu awangabi scarce ekhaya labantu abasindisiwe, akube into exoxwa njalo. Usho njalo uNkulunkulu mayekhuluma noJoshua mayethi lencwadi yomthetho ingasuka olimini lwakho, athi akube ngathi nigaxe emqaleni nifake indongeni ezicabheni zenu, uthi nikhulume ngayo manivuka, manihlezi, manidla, manilala. Akube iconversation yasekhaya, indaba yokuphenduka ezonweni, yokunqoba izilingo, yokukholwa uJesu ukuze izono ixolelwe, yokufunda imiyalo yakhe uyijwayeza ukuyigcina. Wonke lawo ma topics adingwa umzalwane ukuze akhule enkosini aswathole emakhaya abazalwane. Ezinye izinto zokuyithinta uma ucabanga nje ukuthi yini ebalekile abazali okumele bayifundise abantwana. Ungathinta izinto ezifana nokucoach izingane ngendaba ye-social media ne-internet. Siphila kuleso sikhathi manje izingane inamafoni, omunye uzothi no, ingane ingalokuthi ibe nefoni, omunye athi akunankinga ngaba nayo ifoni bese ngiyayifundisa ukuthi ifoni iphathwa kanjani, ngisheshe ngifundise kusaeli. Akekho right no wrong, kodwa yenze ngalendlela oboni ukuhlakanipha. Egcineni uzogcine nayo kodwa ifoni anyway. Uma umzali kufanele umfundise nge-social media, ukuthole izingane ezincane eze-primary school eziko Facebook, nako banibani izinto ze-social media, sometimes ayigadiwe, zikhuluma nanombani, zibuka nanoma yena efuna ukuyibuka. Kubike lokho makwenziwa umzali ekhona. I-role yomzali ukuyiluleka ingane, ukuyifundisa ingane, ukwakha ama-limits nama-boundaries enganeni, ngoba kuningi ukungcola. Njoba i-social media igcwele abantu nje nokungcola kugcwele kanjalo, ngiyangithi kwezami ingane kufana nokuthatha umntwana uyomshiya lapha ku street edrobheni, ayibonele ukuthi wenze njani, angene esitolo asithandayo, akhulume nomuntu athanda ukukhuluma naye, nanombani approach. Angeke ukuthi umzali owenza kahle owenza kanjalo. Ngakho siyabaqeqesha abantwana, sibafundise indlela zokuyiphatha, bakwazi ukugada ingozi mabedila. Kunabantu abayibiza ngama-influencers, yalazi lo term. Bapike nabo, akungabi nombani nje ozoba influencer ozovunyelwa uku-influencer abakho abantwana. Wena one-role njengomzali phambi kwamehlo kaNkulunkulu yoku-influencer lezi zingane. Ngakho
ungayidedeleli kuma influencers o YouTube no Facebook. Iluleka, qaphela, sefa, ufilterishe ubone ukuthi ikuphi okufanele kuphi okungafanele. Baluleka abantwana ekukhetheni abangani. Ingane ayingazwa nje nanombani ethanda ukuzona nabo. Ukujwayelana nababi kuyakona ukuyiphatha okuhle kushizwe likaNkuluNkulu. Nasemabandleni siyayalo ngokuthi abantu abangenzi kahle asibakhuzi mabengakhuzeki bagcine behambile emabandleni ngoba isono sinjengomkhuhlane omumbi ukhuvethe siyathathelana. Sisuka komunye siye komunye mayingakhuzwa abantu bengahlukaniswa. Nabantwana bakho ke awukwazi ukuthi uzoba nomntwana owesaba uNkulunkulu okhulayo ebungcweleni ophilela uJesu ebe nabangani abakhohlakele. Akwenzeki. Nawe uyakwazi lokho nje ukuthi abangani ababi bak-influencer kanjani wena umdala. Ngakho uyayiluleka ingane ekukhetheni abangani ukuze izokwazi ukuphila impilo yobungcwele. Mawungayiluleka ingane angeke ziyazi into. Khona indlela yokucabanga ethi dedele ingane zibonele zona impilo ngoba nawe wawenza wakha amaphutha. Akusiliqiniso lelo. Zifundisa ingane noma amaphutha ekhona kodwa akungabi ilamaphutha ebengagwemeka ngokuthi wena ufundise. Ake abazali baluleka ingane ngendaba yokugqoka, ekakhulukazi ingane zamantombazane. Ubona izinto eyingekho right kwesinye isikhathi mawuhamba nje endaweni zokushopha noma ubona ingane kwezinye ikhathi khona ezikoleni makuthiwa kuswenkiwe nje noma kugqokwa nama uniform indlela isimo ayisona umangale ukuthi utheni ubaba yena utheni ngesikhathi kuthengwa lento baphela izingane ziyayithengela noma kuthiwa umzali akekho kodwa lo suke ebabhekile abantwana usuke ethengile uyayuthenga uthini mayilinganiswa lento lapha ne dressing room yasesitolo bese uyaphuma uyibuka uyathi very nice my child kodwa into ubona ukuthi ayilunganga neze. Ngakho abazali sometimes ababakhuza abantwana besaba ukuthi bazoxabana nabo abantwana besaba ukuthi abazokubathanda abantwana. Akusilo ukuthanda ukwenze njalo. Ukungamkhuza umntwana ngoba ufuna kuthande ukumlimaza ukuyithanda wena kunokuthi umthanda umntwana. Kufana nomuntu othi uyokhala katheleweni elazi iwa ukuthi likhona kodwa ngoba uyakwazi ukuthi uyathetha wena athi ayingeke angifuni isixabane engcono naye akayibonele nje ushuyongena phakathi wena uyakuthanda umuntu onjalo. Umntwana uzokhula kubona ukuthi wena umthandanga ngoba wathanda ukuthi nizwane kunokuthi umluleke. Sonke siyababonga abazali abasiluleka bathi no kwezinye izinto esasifuna singakahlakaniphi. Ngakho abazali abayithathe leyo role yokubaluleka abantwana babo bangayibalekeli. Nike nokunye singakubala I'm sure nawe zikhona izinto ongasibalela zona. Ngifuna ukuneza ithuba sixoxeni indaba nansi seyithebeni lapha ku WhatsApp mawuthi uthumela khona u073 7091991 ungashayela futhi khoma la e-studio sithatha ucingo lwakhe emoyeni ku086 1010 300 sibonisane uphawule ucommente nawe ngokwazi izwi likaNkuluNkulu maqondana nalezinto. Ngiyabona ke abanye abalaleli nalapha ku Facebook isikhona Sound Doctrine Hub with Vuma ungasithola lapha na ku Facebook. Ngiyambona uSteven Musa ku Facebook uthi amen mfundisi impela uma singathini la uSteven uma singasebenzi sikhona. Azi ukuthi noSteven la ngicatha ukuthi ukhona impela okay mangabanjwe umsebenzi. Sibonge mfowethu. Uthi ukhayelehle mthimkhulu siyabingela mfundisi Khoza nobaba Nkosi in absentia. Msho yesilalela umfundisi. Wishing him a speedy recovery impela kanjalo mfowethu. Ngizwakala mfundisi kodwa uma uthi ama 2000 awezwa futhi azi ukuthi azi konke akasiza uNkulunkulu. Akasiza impela nabazala ama 2000 abenza umsebenzi wabo phela. Ngicatha wonke ama generation asuke ecabanga ukuthi azi konke. Ake sithathe nange emoyeni. Sikwamukele semoyeni sawubona. Sawubona baba umfundisi njani? Sikhona mfowethu sikhuluma nobani kuphi?
Awukhuluma noBheki Shoba la eHopewell endaweni yaseNsuka mfundisi. Ngikulalela ukukhuluma la ngithinta udaba lwakho. Ziyasihlupha ingane mfundisi, sizama ngayo yonke indlela ukuziluleka. Uma sithola abantu abafana nawe abakhuluma kanje, sithola nokuthi ingane zilulekwa kanjani, ukhuluma kanjani nengane. Awujaha ukuyithathela ingqomo ezoyifaka eweni futhi nje sifunda okuningi kakhulu kuwena. Siyabonga baba umfundisi. Sibonga kakhulu babushomo. Amen. Ungashayela nawe sithatha ucingo lwakhe emoyeni njengoba enzile. Ngiyababona abalaleli bethu nalaphana ku WhatsApp nangu usisiphele uMamphele nondodana uAndy ethi we greet you pastors in his name. It is heavenly to be with you and grow in his kingdom, teaching always. Be blessed ever. Wishing ubaba umfundisi uDD speedy recovery. Sathe nangu umlaleli wethu sawubona. Sebalekile lo. Sathe nangu omunye. Sikwamukele moyeni sawubona. Sawubona umfundisi. Yebo mfowethu sikhuluma nobani kuphi? Sikhuluma noSabelo wamalinga useMsinga. Yes baba Malinga, kuthini ukuphawula kwakho? No baba. Siyabonga kakhulu ukukhuluma ngendlela enikhuluma ngayo mayelana nengane. Kodwa ke ukuphawula kwami la baba ngifisa ngiyaxoxa nje ukuphuma kancane esihlokweni okukhuluma ngaso. Kodwa nje indaba yami ila ngeke ngafunda la ngendaba kaKhayini noAbel. Uma sifunda la indaba kaKhayini noAbel ku Genesis chapter 4, uKhayini siyathola ukuthi uKhayini wabulala Abel. Bathi ngesikhathi sizwa lokho siyesa seza ukuthi uAdam uyewazala uKhayini noAbel. Kodwa lapha ku verse 17 sithola sekuthiwa uKhayini uye wamazi umkakhe wazala uEnoki. So uma ke sithola leyo ndaba kanti uma sizwa futhi siqhubeka nokufunda kuthiwa waphinde wamazi futhi umkakhe uAdam wamzalela uSeth. Osekusho ukuthi izingane zikaAdam sezintathu. So ke ngithola nje ideya kancane kodwa nje ngifisa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngizongiphendula mhlawumbe ngizolalela emsakazweni because ngifisa nje ukuzwa ukuthi right ke uKhayina sebevelaphi labantu ukuthi uKhayina usiyagana kanti sazi ukuthi abantu abazalwe uAdam babeba u3 ngizwakala ufike wazala uKhayini wazala uAbela wasi uKhayini ebulala uAbela. So ke emva kwalokho kuthiwa ke wamazi uAdam umkakhe wamzalela uSeth. Yes mfowethu. So kodwa manje futhi sisizwa futhi la engathi lithi izwi uKhayina wayeseba esegana umkakhe wamazi umkakhe wamzalela uEnoki. Siyakuzwa mfowethu ngikubambe lapho sokuphendula senisithathe nangomunye umlaleli usemoyeni nawe sawubona. Sawubona bakufundisi. Yebo sisicela uzivalele umsakazo bese uyasazisa isubani lo eshaya kuphi. Okay ba. Ngicela ungazisa igama kodwa Okay. Ngibonga le oyivezayo baba baba. Ngixolisa ukuphawula kobaba impela. Leyo ukuthi sisale nabantwana singomama obaba bangayingeni noma ekhona kodwa ayibuke ngathi kumsebenzi kamama kuphela ukuqondisa. Your call has been placed on hold. Nangenqamuko call placed on hold. Kodwa kuyezwakala impela kubalula ukuthi obaba babe involved. Uphinde ushele sesima ukuthi usafuna ukuqhubeka siyakuzwa kodwa impela lapho. Umfowethu lobuza ngendaba kaKhayina uma uqhubeka ufunda uGenesis uzothola ukuthi uAdam wayenenqwaba yezingane impela zaziningi. Ayibalwa zonke. IBhayibheli alizama ukuyibala zonke so esikubonayo ukuthi
zazikhona nezamantombazane izingane ziningi impela. uKhayina ke wathatha kodadewabo babe ganana kanjalo ngalesi sikhathi because abantu babesaqala uNkulunkulu wayekuvumele ukunqatshwa kwendaba yokuganana into eyafika later. uNkulunkulu esebayala abantu ngoba sebebaningi sesingasekho isidingo sayo, kodwa uAdam noEva baba nezingane eziningi kakhulu kunalezi ezibalwa. Makubalwa nje uKhayini, kubalwa uAbel, kubalwa uSeth, khona nabanye abaningi abazalo ayikhona namantombazane lapho. Uyayithola leyo nto uma ufunda uqhubeka noGenesis kwenzeka kanjalo. Nangomunye umlaleli laphana ku WhatsApp uthi sanibona befundisi bami njengenjwayelo nginani ngilalele. Ngifisela umfundisi omunye ukululama okuhle. Siyabonga imfundiso zenu. Ngihlezi nginani ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. Ngingumakhumalo ePMP eSmirno. Siyakwazi namakhumalo sibonge kakhulu. Ake sizwe nangomlaleli osithumelele ivoice note ukuthi yena ubona kanjani. Awu sanibona naze nayithinta indaba ngeingane zethu. Kubaluleke kakhulu lokho enikhuluma ngakho. Kubalulekile ngoba le ngane masibonisa indlela ziyaphubula zenze lokhu nalokhu. Mina ngaze ngasho ngathi lapha kwami if ngikuhlukumeza awakuthatha ama-social worker ayohlala nawe ngoba mina ngeke ngibolelwe ingane ngoba naku izongibopha. Sibalulekile isihloko senu. Amen. Sibonge ma. Ngiyanibona lapha ku Facebook nangu ubabalo Mthwa. Thank you for imfundiso ezakhayo pastor. Umusa Hlophe, siyabonga mfundisi ngeimfundiso eyihlabahlosile. uSteven Musa, siyakuzwa mfundisi impela abantwana kumele balazi izwi lenkosi baphinde balifunde kuthina. Okunye mfundisi engikucabangayo ubunzima obuba khona kithi singabazalwane bese siyazisabela izingane zethu kanti akukho kuhle kuNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi ukhuluma ngendaba yediscipline lapha nomfowethu impela senze njalo. Uthi omunye umlaleli lapha ku WhatsApp, sawubona mfundisi Khoza, sibingelele nomfundisi uNkosi, sicela abuye sesiyamkhumbula simfisele nokululama impela. Uthe umfundisi akontshela nokuthi uyawubona ama message nothumela enimthumela wona akeve bonga noma ke ebuye engakwazi ukuniphendula kodwa uyabonga kakhulu. Sikwamukele bonke, sawubona. Usemoyeni, sawubona. Yebo baba. Yebo ma, sikhuluma nobani kuphi? Ngikhuluma nomama Nyona, ma respect baba. Ma uzivalele kumsakazo kune feedback ekhona siyacela. Okay baba, okay, I'm so sorry. Molweni baba, ninjani? Siyaphila ma, kuthini ukuphila kwakho? Hey baba. Nkosiyami nje intshayelelo yakho inhle usakhuluma ngama Ephesians nje uchaza kabanzi konke kuyiqiniso ngoba sometimes enye into eyenza ukuthi abantwana sibacanule uthola ukuthi indlela mhlambi nawe ngayo obona ukuthi izoba right from umntwana wakho kanti kwawena lewakhula ngayo yayi wrong. Plus nale eyabantwana abazala abantwana babashiye nogogo. Basithwalisa kanzima mfundisi ngempela ngoba uthola ukuthi ubaba wengane akazi noma liyaphuma noma liyatshona unalo nina wengane mhlambi naye usemsebenzini usele nalengane ifirikene ayizi inalanto yokuthi uma akekho ubaba akekho noma wayo ukhuluma kabi ngoba wayo sisenkingeni baba. Really siyafisa ukuthi abantwana bethu sibakhulisele enkosini kodwa onina babo ayibandla bathi galo yephuka xa ufanele umuntu umtshela ukuthi you are a mother now, ufanele ipriority yakho kube ngumntana wakho, masilekelelana. Kodwa nje lento oyishoyo baba ingathi ngempela nje ungake sibizwe seabazali namadodakazi ethu namadodana ethu
sithwele thina siwogogo. Siyabonga kakhulu baba. We will keep on praying for them ngoba ngempela without insindiso, without ukukholwa inkosi uJesu, bayosoloko nje bebona ukuthi no, it's okay umntana mosele nogogo, kanti akazi ukuthi uthwele kanzima kanjani. Sibulele ma kuyevakala. Omunye uyongitshela kodwa ukuthi ogogo bona bavumelana. Angithi phela umntana wakho nalo osenabantwana manje asive kanti sine responsibility yokubeluleka. Sibafundise manje ukuthi njengoba usuzele zikhulisele sisi. Ngene empilweni yomntwana ukuze asizakale naye asizakale. Angisasho ngibe kuma Methilo wana befisela umfundisi inkosi ukululama okuhle. Bengisasho nothi umfundisi uthi ngimbongela impela uyayithola imiyalezo yenu uyanibonga nangemkhuleko azi ukuthi niyamkhulekela kuyona uthokozile kakhulu ngalokho. Sikwamukele moyeni sawubona. Usemoyeni sakwamukela. Mfundisi wami baba Khoza ayibonge njani ntambama. Amen. Mfowethu siyaphila ubani lokuphi? Baba Majola. Oh baba Majola lizwakala namhlanje iphimbo lakho. Lokuthunyana. Yebo baba. Cha nkosiyami yalezodaba kodwa mina ngila kakhulu nje ukuthi ake sibambe kokuqina ukukhulekela baba uNkosi ukuthi aphume abuyele ekhaya enganeni futhi abuyele emsebenzini uNkulunkulu amnike wona. Umthandazo wethu nje ulapho kulezi insuku ukuthi siyamdinga kakhulu iqiniso baba ukuthi wanqamuka ubaba Majola. Uphinde usinte baba Majola mase kulungile lapho siyakuzwa kodwa impela uqhuquzela umkhuleko fomfundisi. Uyayizwa uNkulunkulu imthandazo khonzile kakhulu nokuyiphendula. Siyamethemba lapho. Ngiyambona omunye umlaleli laphana osibhalele ku WhatsApp. Indanyana ke sifunde sibone ngiyabengela babukhoze egameni lika Jesu. Indaba yokukhulisa abantwana is a very critical issue nowadays. Lento yokuthi it takes a village to raise a child ayisekho, and abantu have lost the spirit of ubuntu. Ukuphela kothando kubantu as Apostle Paul had prophesied yikona okwenza kube lukhuni ukukhulisa abantwana ngendlela eyiyo okuya kuba ngeyayo bangasuki kuyo ngisho sebekhulile njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga. This is Philani Zulu Olundi. Speedy recovery to ubaba Nkosi. Amen. Philani Mageba lapho Olundi sibonge kakhulu. Qinisile futhi amazwi akho. Ngiyanibona nalaphana ku Facebook nanguzanele Mthimbi mayibonge mfundisi siyabonga kakhulu siyafunda. Uthi thana sibonele laphana singeqi umuntu. Nangu usinenkosi Dlamini siyabonga Mkhathini. Amen mzizi. uChris Shabangu asibonge Nceku noma sizwa ukuthi umfundisi uNkosi usaphathekile. We pray for his speedy recovery. Sibonge ngalendaba ebalekile oyithintayo yokukhuliswa kweingane zethu kakhulu thina esikholwayo. Impela wona Chris lapho asibambe iqine lo msebenzi siwenzisise inkosi esinikeza wona. Ake sizwe nangomunye umlaleli osithumele ama voice note la. Ake sibone ukuthi yena uthini. Masiye endlini kaJehova. Masiye endlini kaJehova nabazalwane bonke beMega Grace. Ithi ngalesi sikhathi siyabingelela baba. Masiye endlini kaJehova. Siyabingelela. Oh, angazi noma Nceku kunento ebeyitesta mhlambe itesta ivoice yayo before yenze some kind of voice over. Kodwa ke impela asondele endlini kaNkuluNkulu. Siyayazi neMega Grace umfundisi uNkwanyane laphana sibonge kakhulu. Nangomunye umlaleli osibhalele ivoice note I mean iWhatsApp message. Ngiyambonga uNkulunkulu ngabazali bami abaqinisa isandla ekukhuleni kwami. I used to think ubaba uyangihlukumeza growing up lapho engishaya ebe ethi ngelinye ilanga uzongibonga. Umntwana uyayalwa uyayalwa futhi. Sengiyabona ukuthi tough love is essential. Actually I had the best childhood ever. Isandla sasiqinile kakhulu kodwa nothando
and affection ngokunjalo. My dad is the best ever. Angisabu ukucela kuyi-advice ngoba ngimethemba the very person okwakubonakala engathi uyangihlukumeza. Mangibheka ababetotoswa kuze kweqe neyinqumo abayithatha empilweni, kuyacaca ukuthi discipline was lacking in their upbringing. Utholeni Sithole eCrowdville Stenga. Khuluma kanjalo ke ingane elulekiwe ya discipline yangayekelelwa. Lezi eyiyekeleliwe ziyabancimfela abazali bazo maseyikhulile. Noma umuntu engasashongo kodwa uyamsola umzali okwakufanele amkhuze wangamkhuza ngesikhathi efanele enze njalo. Kukhona umlalo ke wawuthinta u2 Timothy chapter 3 obala indlela abantu abazoba yiyona ngezikhathi zokugcina. Okuyizinto ofanele siyigade lezo ngoba phela izona lezikhathi zokugcina futhi izona lezingane zethu eyilingeka ukuthi zibe yilabantu njengoba nathi silingeka. Iwona lama 2K esikhuluma ngawo azalwa yithina. Ngakho yithina ofanele solelo uthi uPaul la ku2 Timothy chapter 3 verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ngeyinsuku zokugcina kuyakufika izikhathi ezinzima Timothy. Ngokuba abantu bayakuba ngabayithandayo lovers of self, abantu abaselfish, aba-self-centered, abayicabangela bona kuphela. Bazalwa yithina futhi sometimes ithina labo bantu asifundise thina ukuyilawula nokuthanda abanye abantu bese sifundisa abantwana bethu nabo ukuthi babe njalo, bangabi self-centered. Sometimes ufundiswa yena umzali, hey wena obodla eceleni, ubusumphilani manje lo munye. Ayifundise ingane selfishness yena ekhaya. Uthi kube abantu abayithanda bona abathanda imali. Ingane iyakwazi ukuthi yini ebalekile kuwena noma ungasho okunye ngamazwi. Iyazi ingane ukuthi imali igugu kanjani kuwena noNkulunkulu ufitha kuphi kuwena. Ngakho isibonelo sakho ekubeni umuntu onganalo uthando lwemali, ingane izokufunda lokho. Asifundiseni ingane ke ukungathanda imali, ukuthanda uNkulunkulu ukwedlula imali, bathanda abantu ukwedlula imali. Ithi mayiqhubeka uPaul athi abantu abayigabisayo, proud, abantu abangakwazi ukuzehlisa, bangakwazi ukuxolisa amabonile. Kodwa bazazi ukuthi impilo revolve around bona, kufanele kubukwe bona, kufanele kuzwiwe ngabo, kufanele kwenziwe izinto ngendlela ethandwa yibona. Ifundiseke ingane sasekhaya ukuthi izinto ayihambi kanjalo. Kunabanye abantu okufanele ubuyibacabangele, sometimes into ayenzeke ngendlela efunwa wena ngoba uphila nabanye abantu. Ikujwayele ukudedela ezinye izingane zihambe phambili. Ungabi wena obhoka ngolaka kuqala mawuzwa kuthiwa ingane yakhe ingeneliwe kwiqueue noma kube wena oyiphusha ingane, ungabe ovuma baqinele wena. Isikhathi siningi kuba omama banaleyo nkinga. Amen madoda. Uthi abantu baba bayigabisayo abazidlayo, ukuzidla kuba arrogant. Umuntu ongakhuzeki, owazi ukuthi uhleze right. Wonke omunye umuntu akezwe ngaye. I-correct leyo nto wena ungabi njalo ngoba okuningi bakufunda kuthina abazali. Vele arrogant. Noma ukhuluma nabo awubezwe ukuthi bathini. Wazi ukuthi umzali you are always right. Nengane kuyibambe leyo nto, ipick up leyo nto bese iba njalo ibe arrogant njengawe. Ithi abanye bayoba abahlambalazayo, abusive ngokolimi. Ukhuluma kanjani endlini? Manikhuluma ninodwa. Ukhuluma kanjani ngabanye abantu? Ngoba izinto ezishiwa yingane akhula zisesencane, uyabona into ekhulunywa ekhaya le. Ingane ikhuluma njengoma wayo njengobaba wayo. Uma ukhuluma nazo ke ngake ngezwe into esheqothi ithenye ingane ubaba uyasithuka thina. Uthetha azathuke. Sometimes kwenzeka mabedakiwe abazali abakhuliseki abantwana kahle umuntu edakwa. Uyayikhohlisa ma uthi uzokwenza kahle. Ma udakwa utshwala uzomosha einganeni. Akekho wake wasizakala ngenxa ukuthi abazali bedakwa. So ke gada uthi ingane engabe ihlambalazayo, uyifundisa ingane ukugada ulimi lwazo. Ube nendaba ukuthi umuntu ukhuluma kanjani ukuze umluleke lapho. Uthi abangalaleli abazali, disobedient to parents.
kumele ke uphoqelele uyifundise le ingane ifunda ukusubmita to authority ngokusubmita kumzali wayo kuqala. Iyahluleka nokusubmita kuNkulunkulu ma wena njengomzali ungayifundisanga ukuthi ikuthobele ngokuthi kube noswazi kube nediscipline nama punishment akhona afanele lokho kusuke kwenzekile nokuthi uyiqhuquzele mayenza kahle uyencourage uyincome bese iyajwayela ukuthi kumnandi mangilalela kubhlungu mangalalelanga kanjalo nakuNkulunkulu ingane iyafunda ukumlalela ifunda ukulalela othisha ifunde ukulalela emsebenzini bese iba umuntu ngaleyo ndlela isoke phoqelela ukuthi ingane ayikulalela impela wena njengomzali wayo uthi mayiqhubeka bayoba abangabongiyo abantu abangenayo gratitude uyakubona lokho einganeni ezisipolwayo kakhulu zithengelwa yonke into zinayo yonke into kodwa ayibongi ziyadimanda kunalokho idimanda more negreed iqhamuka lapho abantu bathanda imali nje kangaka abanye bafunda bebancane ukuthi uthola yonke into oyidimandayo awudinga ukubonga awufunda ukwaneliseka uthi izinto unazo ube nenhliziyo egrateful ebongayo kufanele abazali bakufundise lokho ukuze ingane zethu ingabanjwa ile moya yezikhathi zokugcina ithelandla kwilist abahlazisayo which means unholy abantu abangamesaba uNkulunkulu abangenendaba nokuthi uNkulunkulu utheni abathathi inqumo based on izinto uNkulunkulu asiyale ngazo kodwa benza noma kanjani amahliphi anomi kanjani kubalekile ukuthi ingane uyifundise ukumesaba uNkulunkulu njengomahluleli wethu njengomdali wethu onelungelo lokusiyala ukuthi simele ukuphila kanjani bamthanda uNkulunkulu bamethembe bazi ukuthi izwi lakhe lingcono kunezwi labantu neindlela nama culture abantu baphile ngalo ababonele kuwena ke kuqala bekubona indlela owenza ngayo ukuthi uyamesaba uNkulunkulu uyalalela izwi lakhe nendlela obakhulisa ngayo informwa izwi likaNkulunkulu mawungenjalo wena kwenzeke uthe omunye kumina sixoxa lento wathi abanye abazali bacathi bazothumela izingane esontweni bona bangahlangani noNkulunkulu bathi bathatheni manje kuSunday school indluleni bathathe bese bayamangala lento ingasebenzi kanti ingane iyabuya uma lento ayisho lutho kuyena lento le uma into ebalulekile ni washing ngesonto ne shopping ne TV ne cellphone yakhe hayi lento ya Sunday school nokuthi kwenzakalani ingane igcine ilingisa wena ma ungakumodelanga ukukholwa einganeni zakho unecala ngoba mazi yesihogweni na unesandla lapho athi mayibale eqhubeka abangenalo uthando heartless abanandaba nomunye umuntu indluzula yodwa le ingane nje zinabazali abayizalile nalezi eziwuhlupho esezaphenduka amaphara ezibamba inkunzi nalezi ezikhula ibulala abantu zinomama nobaba ezinye zazo abashonile abazali bakhona kodwa abaningi abazali abawenzanga umsebenzi wabo abazali bagudike ekugxekeni izingane ngezenzo zabo futhi yebo suke kufanele ukugxekwa kodwa yazi umzali ukuthi uma ungakwenzanga konke wena befanele ukwenze unesandla kulesi sigila mkhuba nesigebengu esesiwuhluphe emphakathini ngakho thembeka wena kulokho uNkulunkulu afuna ukwenze uthi mayiqhubeka ukuthi abangavuma ukubuyisana unappeasable manike naxabana uyoza kubulala umuntu obuyigade lonto einganeni zakho mayixabene nomunye ayicoli lengane abanye abazali bayawubhebhethekisa umlilo kube uyena ocasuke ukudlula ingane manje akayikhohlwa leyanto usethele umuntu akabe isitha akungadlalwa naye uyayicoach ingane ukubamba amagqubu ngoba mhlambe naye vele unjalo kade leyo nto enganeni yakho athi abahlebayo slanderous bakhuluma kabi ngabanye abantu isikhathi esiningi bakuthatha ekhaya ke lokho noma kukhona nje enhlizweni yomuntu kodwa bayamazuma ukuthi akeve khuluma kabi ngabanye omama nobaba akeve gceka kwabanye abantu akukho kuhle akakhulume ngabanye abantu uyahleba ngabo ushinto ezimbi ngabo naye umntwana afunda ukuthi kunjalo asoyicorrect lento sifundisa izingane zethu ukukhuluma kahle ngabanye abantu kuba kind kwabanye abantu athi without self control abangenakho ukuyithiba ayivi balekile le ingane ifunda ukuthiba ulaka lwayo ngavumi kube nengane egcine siyaziwa nje ayivi neconsi leyo
kweyakho cha ayingabe naliconsi unolaka lomunye uyashaya kwabanye uyadinwa kube njani noma akayibambi mayedla udla eqise umntwana aza kukhuluphala bemngaka aza kugula umntwana bekhona abazali ake akukhuzwa ngani so ke self control ibalekile iqala ekhaya umntwana azi ukuthi awenzi noma yini esenhlizweni yakho nanoma ingasiphi isikhathi uyayilawula wenza izinto ngendlela ofanele zenziwe ngayo whether you feel like it or not sometimes kuyasetshenzwa noma ungathanda ukusebenza kodwa kuyasunywa ekhaya kuklinwe kulungiswe izitsha kwenziweni umfundisa umntwana self control angabe nje ivila elizenzela umathanda noma umuntu onolaka olingacontroleki athi bayo brutal abanye banesihluku not loving good bakuthanda kuhle ngoba abajwayele ukubona nako YouTube lababuka khona babuka into engalunganga zodwa bazi ukuthi kucool ukuba cruel kwezinye izingane umuntu akhule enjalo ziningi izinto ayibalayo la okufanele sibheke njengabazali athi lovers of pleasure mayiqhubeka lapha yana rather than lovers of God ukade ukuthi ungabeki example yokuthi ingane zakho ibe njalo nazo igcine zinjalo ngempela athi mayiqeda verse 5 having the appearance of godliness but denying its power ziyakufunda ke ingane ukuthi kanti kuyayiwe esontweni kodwa nje ungahlangani nezinto uNkulunkulu ayishoyo uya esontweni uphile noma kanjani phakathi nesonto ziyakubuka leyo nto ingane kuwena ziyazi ukuthi oh you can have the appearance of godliness kube ngathi umuntu okholwayo kodwa uwaphike amandla akho ukukholwa kweyakhe impilo ungavumi ukukholwa kukushintshe wena mawenze njalo uyayilimaza ingane zakho uthi ke avoid such people uPaul mayikhuluma nababaleli nje masizovala abasibhalelayo WhatsApp amen mfundisi Khoza siyambonga uNkulunkulu ngani befundise ngeyimfundiso enisifundisa ngazo uNkulunkulu anibusise ngenifisela nomfundisi uNkosi ukuthi alulame ngokusheshsha in Jesus mighty name amen uAngie Shobede emolweni sibonga kakhulu sis Angie uthi omunye ngiyabulisa mfundisi Khoza ngicela ungiphe incwadi ebivuliwe ngokukhuliswa kweingane ngifike sewuqele sivule lapha kwabase Efesu chapter 6 verse 4 lebe sifunda manje u2 Timothy chapter 3 verse 1 kuya ku5 uthi omunye amen siyabonga ngalezi inhlelo enzenza emsakazweni ziyasikhulisa ekumazini ubaba wethu osezulwini ziyasambulela uThandazani Shange eMlazi sibonge kakhulu Thandazani makasizwe lothu uthini kwi voice note sesiyoyinqamulayo ngoba kuthekuba yini mfundisi studio Nkosi yami akalulama ibandla nomfundisi uNkosi ayisithumela lawo mazwi nje ukuthi uNkulunkulu akabe naye aphinda abuye sibe naye Nkosi yami umfundisi cha nami ngithi angibeke la amazwi okukhulisa abantwana Nkosi yami yebo kunzima esikhathini sanamhlanje kodwa into engeke ngibone mina mfundisi ukuthi uyazi umntwana momqalisa amncane ukumhambisa inkonzo akhule hamba inkonzo akhule ngelinye ilanga ubuya axoxela into eziyisimanga uqinisile uma kunjalo impela siyibamba lapha iverse note ngenxa yesikhathi kodwa lisho njalo sisho njalo isaka mkhulise semncane ngendlela ahamba ngayo ukuze noma esekhulile angachezuki kuyona sibonga kakhulu ukusinikeza indlebe siyakuthakasela kakhulu lokho ukusupporta ngaleyo ndlela siyamkhulekela umfundisi nimbena nemkhulekweni sinethemba ukuthi ngesonto elizayo sobe sesinaye inkosi benanike amen lolu hlelo